ngiyamtshela uHOD ukuthi namukela udadewabo kaMgayi. Siyabonga kakhulu kwinhloko yomnyango engethulile ubaba uMakholoba. Ngiyabingelela kumphathi wohlelo uDDG uAdvocate uMasuku. Ngiyabingelela uNdunankulu wesizwe Induna uDunge engizobingelela kahle uma esebuyile esenathi la ngaphakathi. Ngiyabingelela kakhulu kubuholo obukhona phakathi kwethu ba-African National Congress. Ngiyabingelela uDeputy Mayor wesifunda Sogu, Councillor uChiya. Ngiyabingelela komele iMayor yaseMzindo udadewethu Jwaha. Ngiyabingelela kumakhansela onke akhona phakathi kwethu. Ngiyabingelela uDDG okhona umama owenziwe eHadebe. Ngiyabingelela ko-Chief Director bakhona phakathi kwethu bonke. Ngiyabingelela ku-District Director ubaba uSotobe. Baba uSibiya phambi kwakithi kwakuhlala umndeni wakaSibiya. Manje umama wakhona wayengasho ukuthi babiya ngenkomo, wayethi babiya nemata. Ngafunda lapho ukuthi kuhlonishwa kuthiweni kaSibiya. Ngiyabingelela kwizikhulu zomnyango ezikhona zonke, basebenzi bonke abakhona ngokuhlukahlukana kwey'khundla zabo. Ngiyafisa futhi ukubingelela kosonkontileka bamathimba namathimba akhona wonke ongoti ababeyingxenye yokukhandwa kwalesikole. Ngiyafisa ukubingelela ngokukhethekile uthisha omkhulu ubaba uKhanyile. Bingelela othisha omkhulu bonke abakhona libongwe amakhosikazi alibongwe. Ngiyababingelela ngokukhethekile othisha omkhulu abaphasisa izingane zomphakathi. Cela sibashaye izandla. Ngiyababingelela bonke othisha bakhona namhlanje. Ngiyawabingelela amalunga eSGB eholwa usihlalo we-SGB yaseMgayi. Ngiyabingelela kwabezinyonyana. Ngiyazi ukuthi inyonyana enkulu kunazo zonke namhlanje ibambe umcimbi othize eThekwini. So-ke ukungabi bikho kwabo siyakwazi ukuthi kubangele ukuthi banokuthiza abahlangane ngapho namhlanje. Siyafisa ukubingelela abaholi bamabandla bakhona phakathi kwethu. Siyafisa ukubingelela abazali nawo wonke amalungu omphakathi. Sanibonani bazali? Yebo. Awuthi ngisho kahle. Sanibonani bazali abanezingane efunda esikoleni esihle? Yebo. Sanibonani malungu omphakathi akhelwe isikole esihle? Yebo. Ngiyafisa ukuqhubeka ngibingelela abafundi bethu esibathanda kakhulu. Ngibingelele zonke izihambeli zethu ngokuhlukahlukana kwazo. Ngithi uKristu inkosi. uKristu inkosi. Usuku olumnandi lolwa namhlanje. Ngakho ngifuna ukubona siphila, sijabula, siba mnandi nje, sibe kahle. Sikhululeke nje. Siphephile. Ngiyanibingelela-ke nonke egameni lentuthuko. Namuhla sihlangene lapha eMgayi kuzobungaza esinye sezithelo zikahulumeni oholwa i-African National Congress. Siphinde sigcwalise ukuzibophezela kwethu ekuqinisekiseni ukuthi bonke abafundi bakwaZulu Natal bathola imfundo eseqophelweni eliphezulu. Lesi sikole samabanga aphansi iMgayi Primary siwuphawu lobufakazi obungephikiswe
bokuthi uhulumeni obusayo uzimisele ngokuhlinzeka zonke okanye bonke abafundi nothisha ngezikole eziphephile. Lokhu sikwenza ngoba siyakholelwa ukuthi imfundo isisekelo senqubekela phambili nekusasa eliqhakazile. Kule minyaka engama-30 kusukela kwaketulwa uhulumeni wobandlululo ngo-1994, isimo sezemfundo saseNingizimu Afrika sesibe neziguquko ezimangalisayo uma sibheka izakhiwo esizibonayo ey'koleni zethu lapho kusuke kuzosetshenzwa khona umsebenzi wokwakha isizwe. Nyaka yonke uhulumeni wethu utshala izigidigidi zamarandi ekwakheni izikole ezintsha, ukulungisa ezindala kanye nokwakha kabusha izikole lezi ekazikade zodaka manje sesikhanda ngendlela efanele ngoba uhulumeni wobandlululo bonganandaba nokuthi abantwana bethu bafundelani. Njengoba namhlanje sivula uMgayi Primary School ngokusemthethweni, asigcini nje ngokuvula amabhilidi kodwa sivulela abafundi bethu iminyango yamathuba nekusasa eliqhakazile eliya empumelelweni. Sivula isibani sethemba emphakathini wakule ndawo lapho izizukulwane nezizukulwane